Ngiyakhuleka kwabesilo, ngiyakhuleka kwezizwe zonke on a beautiful Monday. Yesterday was a very busy day for me, even though bengithi ngiyaphumula, but ngithola ama phone calls. Are you watching Channel 4 something? Or uyamuzwa ukuthi General Mkhwanazi apparently General ubene or media briefing or press briefing izolo where be refer to a video yamhla ka30 that I posted on the 30th conversation AI nenhloso yokuthi ilethe ukuthula phakathi ka General Mkhwanazi and General Minister Senzo Mchunu. But ke ngibese ngiba privy to ama ucabanga kwabantu abebekade befone abanye bethumela izinto bese kuba ne conversation after that nokuthi yonke lento ngokuyibuka kwabo isho ukuthini. Mhlambe kuzokhumbuleka la ukuthi indaba ka General Mkhwanazi uqala nje abesemsindweni kangaka of late kulandela indaba yokuthi kube engathi uvimba ukuboshwa kuka Miss Ndlovu obesolwa ngokuba yikingpin ye drug cartel yase Westville prison. Mhlambe lapha ya uma sibuya khona uGeneral Mkhwanazi ke wathiwa mayibuza ukuthi yini ebimenza afuna ukuvimbezela ingalo yomthetho kufanele idlala indima yayo because wayoboshwa uNdlovu. Athi it's because 2023-2024 kube na over 4,000 cases abe claim more than 2 billion from estate for unlawful arrest nezinye zezinto. And kuyavela ukuthi uthi ke ngenxa ukuthi ubufakazi bengingafiki or bengebuningi futhi kubonakala ngathi kwa lokho kwatholakala emgqonyeni ngathi kuplantiwe bekubalwa ke nezikhali engathazikho emthethweni nokunye ngaphandle kwalokho kwakade kuthuzoboshelwa khona uNdlovu. So beqhubeka ke lemidonsiswano esikhuluma ngayo. Mina ngesikhathi engifika ngaso ngikhulumisa udaba lika Macingwane nayo uGeneral iwari yethu eyayinkulu bekuthi we can't have our subjects or instability in the province egameni labantu esilindele usizo kubona because uMacingwane kuqala waziwa nje umuntu very strict mhlambe ku department asuyefike kuyona kwazi ukuthi ufikele ushintsho. And also with uGeneral Mkhwanazi ubaziwa njengomuntu nathi esazi ukuthi sithembele kuyena, especially because isile sikhotheme samlanda specifically uGeneral Mkhwanazi for izinto ke beyithintana bezim affecta omdala yena personal, especially because police station le eKanongoma eye VIP protection ngesikhathi silo saphila bekuna 151 personnel of SAP members ngaphansi kwakhona, but bekum affecta ngendlela eziningi indaba yezinto ezithinta ingalo yomthetho. But ke sithola ke la uGeneral kwi-media briefing yakhe equota that conversation that I had with Macingwane with an intention yokuthi kubona ilethe lokhu kuthula nestability ebese kubonakala abantu kunama factions between the two, kunabathi hands of General Mkhwanazi nama campaigns amanye abengagcina ephehla ungazwani ephehle nodlame phakathi kwabantu esithembele ukuthi fanele ngabe benze ubulungiswa. uGeneral Mkhwanazi ke simbone eduma kakhulu ngokudila negebengu noma engabe kuthiwa ama heist ese uphethe umnyango kwi province, ama heist igebengu ezingabe ziphusha ama drugs nokunye okuningi esimbone vela khona. And kulesi sikhathi siyababona abantu abaningi beboshwa khona, but ngihambe ngaba nento ethi following ukudisbandwa kwe committee yama political kwe task team yama political killings, benginakho nami ukuthi bekufanele bese kufanele disbandwe that task team. Nginezathu ke mina ezingithinta mhlambe eduze le task team iphethe ama cases of the likes of Senzo Meyiwa, yebo omagaqa amakhosi abulewe, induna ebulewe and a lot of high profile people, and ngike ngaba ne interaction with them following a case mina ebekade kufanele yenziwe. Bafika ne docket nje nama details docket yenkosi yangapha kaCele that was killed
ebukhosini bakacele ngo-2021, and some of izinto because sahlale side we had 5 hours meeting nabo baze bahambe ebusuku kakhulu befike endlini sikhuluma ngalezo zinto. But my concern izinto that we expected them to do follow up babophe kuzona ayikaze zize zenzeke, and emva kwalokho babe bengasatholakala basawabamba amafoni, and izinto esasikhuluma nezinto ababeyilalela kuma clip kutholakala bezazi futhi bebazi laba bantu. They only needed to be sure because babeze bebukana labo baseshi abathinte abetask team la khuluma nayo. And there are so many cases engawabala, even ama cases ama kingpins amanye abekadaziwa, the drug lords abekadaziwa. Kwesinye isikhathi kunama cases ngaze ngenze example kubona sikhuluma ukuthi kunama police aka report into eyangithusa kabi because kunegama la mentioneka whereby kuthi mangabe kuyohlaselwa the other faction kuma kingpins makuyohlaselwa the other faction kuphume kuze kuphume ngisho ichopper, kuphume flying squad zonke iphume zihambe kusaphume into ethi kuyohlaselwa akahlaselwa, but the other faction lekubonakala ngathi ke yona inayo imali, kubonakale ishawe babulawe baze bangcwatshe baze baphinde bashawe ngisho emncwabeni wabo. And umbuzo kuzothi how kanti enjani le genge yona ekwazi ukuthi ishawe enjani engezoshawa? Kungenzeka yini ukuthi kanti labantu abaphethe lama cases banama factions athile thina emehlweni ethu ekuzobonakala ukuthi kushuthi bayabashaya bathile, and batshengisa ukubazi kwabantu ema-tapini ababewalalela ekwakhulunywa ngawo, but till today akaze benze lutho. Even oma station bekukhulunywa ngabo abaphethe o general abangaphansi kwakho General Mkhwanazi, kubalwa the likes of Brigadier or General Ngobeni as owayo cluster general ngase from kubheka Durban North Verulam side, Belito side, that side kubalwa a lot of aba reporter ko General Mgobhozi, bonke labo bantu baphansi kwesandla sika General Mkhwanazi. Now uzozibuza ukuthi uma kunezinto ezinjengalezo nezinkulumo ezinjengalezo kwamaphoyisa wona etshengisa ukuthi ingcindezi within their circle ikhona, uzoyibuza ukuthi ihamba ifike phi into enjengaleyo. So thina kusijabulisa ukuthi uma sezize kwafika ku la ekufanele ngabe kudulwa nomsuka khona hayisho ukuthi ibambe ngakho. And ngifuna abantu bangangizwa ke kabi, angina side engilifavorayo, ngifike la engithi khona uma ukuthi umacingwane khona la onekhona abavulela nama case bebophana, uma ukuthi uGeneral Mkhwanazi ufike la aboshwa khona abavulela nama case babophane na whoever omunye othintekayo akungasperwa na any of them. If makufanele kubuyiswa ngisho abadala nabanjani vele ku right. Yabona if there's a new sheriff in town ufike abe nabakhe na uzokhanda yakhe phela camp yakhe o ikhatheli yakhe azosebenza ikhona right impela sesifike la esobona khona umthetho uthatha indawo yawo. Now it's high time the political parties, which is the very same thing that I always say, iGNU yinhle yimbi, iGNU ifike la ukuthi khona laba kade bephambanisa umthetho khona bafuna ukuyiprove ngathi bona they are correct than the other ones. Kuthi laba abanye ababambisene nabo uma seyiphambana ngombono kungasadleki kwabanye kade bejwayela ukudla noma abanye ade bazi ukuthi fanele kudle bani hayizinyathelana amakhona. So uyabona njengamanje our government uzothatha ishape bazo exposeana, and ilokho esikufunayo esifisa ukubona, but esingafisa ukubona instability in our province, instability in our country, egameni lama politicians, egameni labantu abakuma high rankings in our government. Asifisa ukubona kwenzeka lokho. And ngihlabile kancane inkulumo la kunabantu abathi uyabheda uMkhwanazi, uyabheda uSenzo Mchunu. Let us not buy ama party. I guess babukele bona njengoba ngishilo sekuqaleni ukuthi asingabheki ama merits of ama case wabo ukuthi ku right noma bengekho right. Already baya ku space sethu. Ku space sethu kushuthi it's for our consumption ekhulunywa ngakho. Ufika uyafunda ufunda ama allegations General Mkhwanazi with evidence. Yini kufanele siyenze? Is it for PR or whatever, any other thing? Because I don't think General Mkhwanazi ulobisha for a position yokuba in a political space or anything, or even going to the national space where mhlambe ngaba national commissioner. I don't think he's doing that. But uma
kuzoba ne statement irresponsible esithi abantu from the security industry nomphakathi esifuna ukuphehla into ezofanele sibhaye iside lo yedwa wabo either yena noma uMacingwane noma engabe sisho Macingwane. That's irresponsible. Asingaphehli into ezofuna ukuthi kukhethwe ukuthi kufuneka abantu between bona or wrong akashona esitoksini. If there's evidence, evidence angithi uGeneral Mkhwanazi kushuthi akaboshwe phela uMacingwane. If not no Macingwane njoba kade kuhlongozwe indaba yokuthi leli viki ngaphela beboshwa oGeneral Masimula, uCommissioner Masimula naye nabo General Mkhwanazi ababoshwa abantu abenza okuphambene nomthetho. That's why ama political parties ekufanele ngabadlala irole yawo. That's why there's a shadow minister in parliament or responsible for each and every portfolio, because if the ministry esuke ibhekene leso simo somkhoshosho kanti lama committees asema parliament accountela in, it's high time kufanele abenzilo wrong babuye bezohlaliswa la bezo account ababoshwa abantu ababoshwayo. Akungabikho umuntu okuprevent ukuthi aboshwe before aboshwe. Ngisiboshiwe thina ngale kokuthi kuthiwa kuyacheck ukuthi evidence enough. Siboshiwe without warrant of arrest, siboshiwe without search warrant kubafike bapequlule endlini babhekisa phezulu. No one ever stopped that. It's not only incident today where we are claiming imali estate. Uyabona amakhulunywa ngokuba irresponsible kokwamaphoyisa sasingezwe mangathwemva ukuboshwa kwethu ngoba thina sihlale 7 months sehla senyuka using the state resources kudliwa imali kahulumeni sivele enkantolo every 2 weeks. For ibail yami nje 21 days ngiboshiwe Westville ngihleli. That's detention nje alone. Imalini emoshwe estate ihlalisa that 7 months down the line case isukile enkantolo. Now we are claiming for the state resources. I mean we are claiming from the state for an unlawful arrest. Bangaka abantu ababoshwe nje basaboshwa su 63 nje saboshwa su 403 actually. Abanye ba detainwa 7 hours badedelwa later futhi nakhona sekuphela amaphepha okucharge kodwa babeboshiwe. So that one problem with state yonke leyo. Now umbuzo ke uthi kufika nini la ekuthiwa khona bangaboshwa because khona evidence engekho enough, khona izinto engekho enough. I'm not questioning mhlambe ukwenza kuka general or anything, but what I'm saying ibambe ngakho like right now it needs ubuholi ke esinabo obuqotho obuzoqinisekisa ukuthi ngalesi sikhathi izwe lishake ngakho ngesikhathi kufanele clean the system, but ke ngalesi sikhathi lishake izwe. What are we doing about it? Sizophinde sifake ubuholo obuqotho na ngoba uma ukuthi ngempela labantu ekhulunywa ngabo baqhaphazeleka akekho umuntu above the law. Uma kufanele kuboshwa akekho nje umuntu ongaphezulu komthetho. Uma kufanele kuboshiwe akekho umuntu okufanele abhekho ubani noma ubani makwenzakaleni. And abathathe along uma ukuthi bayathinteka ngempela abathathe along whoever ebebekade be same space abadlalela kusona ezabantu abaphula umthetho. Angasho ukuthi khona uphulile umthetho uma kube njalo. Uma kunjalo, so esikhathini esikusona ke kuzofanele siyibukele eduze into enzala uGeneral Mkhwanazi udecide ukuthi akakulethe to our public space and let's monitor that. Kokunye kuyenze kuthola ukuthi njengami mina mangibona nje ukuthi yabona ke manje ingcindezi because sidila nofisha abakhulu sithola ingcindezi senza show ukuthi siyalandelela futhi space sethu makube khona abantu abaziyo phela ukuthi sithola ingcindezi kwenziwa ngesiyo umthetho okungenza kube kwayena ubekadeza ku space because ufuna umphakathi isizwe sazi ukuthi nansi ingcindezi abhekene nayo so that thina sizokwazi simele iqiniso mafanele but asingabi ingxenye yokuba ma faction la esogcina sicindezela umthetho udlala indawo yawo kungafanelekile. Umuntu mawukuthi ukhona necala lakhe akabhekana necala lakhe information siyajabulela from all sides, but umuntu nomuntu akabhekane necala lakhe ngale ukuthi kuze kusetshenziswe thina ukuthi who do we favor as the society. Thina sifavor umthetho sifavor ubulungiswa. It doesn't matter ukuthi ubani obenzayo phakathi kwabo but siyakufuna ukubona kwenzeka njengoba kumanhlanhlale kunje hayi suke ze right impela nomunye uzo report omunye nomunye report omunye bese zibakhalela ekufanele zibakhalele from wonke ama levels because it doesn't get to where it is today.
So kithi we should celebrate isikhathi esithandiwe uNkulunkulu umveli kuqala kulesi sikhathi esiphila kusona ukuthi hayi ifikileke mhlawumbe at some point yakafika koSilebi yaphinde yayingathi iyacwila sangazi ukuthi kwenzakalani. This time ifikile la kufanele ifike khona, and hayi uma kufanele wonke amatshe abheke phezulu akwazi ukuba nestone esolivo unturned. Akusebenze lokho esikhathini esiphila kusona, and let's continue to engage ngendlela positive, not ngendlela yokuphehla udlame. And uyazi ukuthi there's this tendency to people irresponsible ngalendlela ukuthi the minute kunento negative khona abantu abangabe besasebenzisa ngisho ingqondo bengarizini, first thing egijima emqondweni yabo ukuthi siyanini ukolutha. Ake kwenzeka ukuthi it's no longer about justice. To some people kuyiwa nini ukolutha, and the good thing kusizini esikuyona all members of the society bathatha responsibility khona balwa ngezinto ezwrong ezenzakalayo in our country. Siyababona abanye baseyibhedlela bavimbwa izinto ezenzeka ko ezibhedlela or march in march. Siyababona Jacinto belusana nezinto ezingekho right that are happening in our country, and others siyababona wonke umuntu usukumile. There's this spirit esivusiwe in our country ekufanele sibambisane ngalesi sikhathi, but again fanele sibe very careful ukuthi uma sidila nalezi zinto, because kunezinto esizibone thina ngesikhathi selooting la sibone khona uhlobo lesibhamu esingakaze silibone in our country. Do we have that capacity, especially because kwi-uniform esithi sithembile ngesithembele kuyona, whether it's blue shirts, whether it's camouflage, combat or anything else ekufanele ngabe sithi umthetho wethu and the state is safe ezandleni zalabo bantu. Hayi bakithi so siphinde sisukume siyibambele thina ezabahlali ngoba it affect us, and sisukumiso kwentsha ka1976 sisukumiso kwembokode yayithi phansi ngoDompasi, because bonke abantu manje it's like they are enjoying ichizo negazi. And njoba sibheke uhulumeni wa local government abantu bakusho bangabi namahloni ukuthi hey abaphuma sibani siyongena nathi ke sizwe lokade bukuza sitshotshe siyiphumele vela kuboshwa umuntu. Umuntu uCFO kade blacklistwe, I mean okade entshontshe kwenye department will move to another department without ukuthi kulandelwe umgomo ukuthi lo muntu ngoba irecord lakhe linjeyana. What did they do about it? Shothi washo uMamkhawulo wathi bantshontsha ngapha basusane ngapha bazisane ngapha. No, we can't live like that. We all have a responsibility. Ngifuna ukuthi thina ilegacy yobabamkhulu izophela le generation yethu. It can't work like that. Shothi ingane zethu abazukulu bethu bazophila kuphi, bazophila kusiphi isikhathi. Fine. Abantu abahambe phambi kwethu bagugile badala ingane zaba ihlali ngisho in this South Africa sikhuluma kuyona zihlalela pheshe, maybe it doesn't affect them njengoba kusi affected thina, but we all have a responsibility. It can't be me, and akwazi ukuthi kuze kutargetwe mina ngoba ngithi ngilwela omunye umuntu wakithi omnyama nawe sukumulwela ku space okusona. And if usihlanganisa lawo mandla engayenza a difference in our country, engawenza umehluko in our country, and we can't fear ukuthi kuthiwa sisaba ukuthi sobulawa mhlawumbe kahle kahle singofisha abancane thina kulezi zinto ababhekene nazo labo bantu. But we cannot run away from the fact that you might get noticed because of indlela okhulume ngayo. But anyway uzofa anyway. No poloni wazokubulala listeriosis waphunyuka, iCovid ayizokubulala ubungafa ngisho ulele embedeni wakho. Why should you fear ukuthi ulwele ukuphila kwakho kangcono uphile ngoba uphuma phandle awazi ukuthi uzostepha nini uzokwazwa nini. The more you have security in your property, the more izigebengu zifuna ukwazi ukuthi yini lo ivalele kangaka ukuthi ungazube na that kind of security. So abantu abasasabi lutho, but ezandleni za blue shirt, ezandleni zamaphoyisa igebengu zikhishwa amaphoyisa ethu. Isigebengu before siyobanjwa sifonelwa iphoyisa lethu limtshela ukuthi bayaphuma njengamanje siyaphuma ze lapho awungafici ibanjwe ama drugs abanjwe kuthiwa worth 71 billion. Asikaze siwabona ama drugs eflashwa thina where ayiswaphi ukuze sazi ukuthi sibhekene nani. Ayikhale kubo labe ekhalayo ayikhomba nezodwa, and the political organization, the oppositions awavuke ngalesi sikhathi asibone ukuthi ameleni sivoteleni sazovota again, but sivotelani. It's high time sizazi ukuthi as South Africans si safe na ezandleni zabantu esibanike responsibility of our lives. Ngiyathobeka kakhulu kwaBesilo, ngiyathokoza.